ngicela ungitshele iqiniso. Inganyana isaphila. Ayiseke. Ngifuna ukuthatha wena isebatheni mina. Uzongitshela ukuthi idokezi leli lakhe police station lazi hlangana nje. Hayi mina ngilazi. Ngizela sithanda check ngathi uDebra unendoda yakhe. Uthe uDebra nani? Siyobuza yena. Buti. Wena Ngicina zile mkhwana. ya, sinafikile. Nikhulumisa nini? Cha sibhoqile khona sibhoqe kahle. Laphelela. Asiphume lapho ngicine ngimtholele umuntu ophatha delivery ngisathi. Uphi yena manje isikhulu? Nje le ndoda ethi ngibulale. Buti. Ngesikwazi ukuhamba sibulalana nabantu. Lokho kuzosondisa. Mfethu. Ayikho into mhlawumbe wafuna ungitshela mina ngingayazi. Enjengani? Cha, noma yini nje into kade igcinile ofuna ungitshela yona ayikho. Ngidala nje think of. Okay. Umgcine nini umngakho mampangase? Lo wase KZN. Hey. Kubula manje nokususho sekuyisikhathi. Kodwa ngathi zomele ngenze isikhathi nami ngikubona. Hayi. Kulungile uyukombona. Bekele ukwenza lento zakho zenzayo esayidini. Ngoba mangeke ngathola nje. Hey. Angazi mfethu. Kanti ukhuluma ngani bho? Awazi. Singabahambayo thina kulomhlaba sikhaya ezulwini singabahambayo thina kulomhlaba sikhaya ezulwini haleluya haleluya haleluya. Officers! Ayiko officers ngiyanibiza. Mkhwanazi. Captain. Wangazwakala ivoice ethi captain. Ngiyenzisa pho. Ubuye ukhohlwe wena ukuthi ukhishwe yimi. Akusele kancane ukuthi uye ngaphakathi. Kapteni ubusibizele ngqa. Cha bengizonitshela ukuthi sengibuyelile esihlalweni sami. Mina bese ngikwazi lokho. Ubumqulu. Ngimboni phela kusho ukuthi ke akekho. Izokudelela kulamagama akho. Kodwa ngikho lapha. Khona ke bebaqala ukuthi bazongiketula esihlalweni sami. Kanti cha njengama detectives nithi into enzo ama case enzodila nawo namhlanje ama roadblock. Ungathi usuka ufaka ubhanda kulento yakho yokuthatha ama cold drink. Dismissed. No, hayi wena bhanda. Ukuthi lana ngithe mangibuka ngibona iminwe yakho manje bengisacela ungisulela le tafula lami chai. On a Tuesday, on a Monday, slide the banana on a Wednesday. Zip like on, zip like on, zip like on. Says keep it like. Lakani posimelani? Ubani uzodelivery yami la? Kinyuka. Sosebenzela ukufika nto. Hey. Ubani uzodelivery yami? Wena uqala uhloniphe nekhaya lami uyafika uzokhombisa isibambizo. Enhle kucabanga ukuthi anginaso. Yawa. Abantu aba-owner ibhizinisi lama-truck ithina sobabili. So, wena uJohn. Thina ukasimelana siyazi lezi business. Nokuthi intshontsho ubani, banje ubani, singini ngathi. Angazi wena ngizocabanga ukuthi. Ngizongihlola into yenzayo. Kuyonisiza-ke ukuthi uma kunjalo kube njalo. Ngoba nizamazi Providence Banda. Kanti baba umdala lo Providence Banda lo ubani. Awumunye nje umuntu bengisebenza naye. Inzima. Wona lo muntu etshentshile etilebani. Sibe senje. Asithembe nje ukuthi akekho la emndenini wethu. Ngoba uzofuna azongithola. Khonasi, yebo uzobelieve ukuthi ngitholile. Usongikhohliwe yini? Captain. Uthole zonke into ezithonayo ziyabheka.
Mangispoilela imoto khuluma. Sengiyazi ke ukuthi ubani ubulala ubhuti wakho. Ngithole izolo ukuthi ubani ubulala ubhuti wakho omncane. Ucha. Ubani? Ubhuti wakho omncane. Zungu manje ubani ubulala uJama? Oh. Debra Band. Usodla umthenzo inkokini. Ngiserazi kapteni. uDebra wayengakafiki manje kule town mangabe eshona uJama. Lokho yilokho esingakwazi. Kodwa mina engikwaziyo ubufakazi bula. Sigama la Debra Band le. uDebra kuyena uDebra. I-fake name le. Debra uyena wabulala ubhuti wami. Akuse again uDebra. Mina sithole igama lakhe. Indaba emele ngikutshele Oh. Ngathi nje la kasimela ngihlale nginenkinga. cha ukuthi inkinga yimi engidokile yadeliver. Ungitshelani? Angitshela lo. Aphela mina bengithi ngizizamela nyana imali encane. Exactly. Bengingazi ukuthi Unzima lo muntu omtshontshela amabhizinisi uyazi. Azweni yafana no-92. Ngoba kule nje inkinga angizingeni. Uzozikhipha nje kule nkinga. ngilethe nanka amatikiti la siwasayinile ku-roadblock. Usho weDebra njengephoyisa lomthetho engekho corrupt futhi elingawuphuli umthetho. Asike sithi kunalomngani wakho lo ungayena umngani wakho kodwa oqisha abe umngani wakho. Kunalobhuti wakho lo enenza yonke into ndawonye. Bese uyashona. Bese lo mngani wakho lo engayena umngani wakho kodwa umbiza ngabanye babangani bakho uthola ukuthi uyena wabulala ubhuti wakho. Into ongayithini lena? Dila naye menthumele lekela umthetho eceleni. But into esayikhethela ukuthi sizoyibela amaphoyisa okusho ukuthi uyibekele eqeleni. Hlaba ngidla inhliziyo yakhe iso leso. Isongeso Debra. Ikona kanye lokho sokuthola.